Ngiyaphike la ngiyakhona bafowethu sekukhulunywe kakhulu la ezinkundleni zokuxhumana ngesigaba sabafowethu abaficakale bezitika noma bebandakanyeke esigabeni socansi bese ndaweni la kukhonzelwa khona esontweni angibeke kanjalo. Sebekhulumileke abafowethu nhlangothi zonke. Mangithi inhlangothi zonke bayatholakala abaphatheke kabi, bayatholakala futhi abajabulela isimo. Liyaphikela mangithi ke isizophingwa yenkulu ke njengamanje ngizolapha yombili lemkhakha, umuntu ojabule ngalesi simo kanjalo futhi nomuntu ophatheke kabi ngaphansi kwalesi simo esenzekile kubazalwana ngisho kanjalo endaweni la bekungalindelekile khona ukuthi bangenza ucansi. Nakho ke la ngiyakhona ungabusasalake. Ngikhuluma nawe ke lapha ekhaya kuleso simo kusona ngithe ngizosebenza ngezimo ezimbili ojabulela lento ogiya ngethambo lalesi simo nophathwe kabi ilento eyenzekile. Ngizobaqoqa ngezwe lodwa bese siyahambisana. Ingakho ngithe kwamukeleni ukuthi seyiqhamukile ezinye sekuqhamuke yodwa ke manje enkulu izogweva nalenkulumo nalesi sigaba nalesi simo sonke. Bafowethu okunye ngifuna singakukhohlwa kuyo yonke lento esithi yenzekile yehlela abantu abafanayo nawo umehluko ukuthi ke benze lento babonwa. Ngakukhohlwa lokho engikuveza manje ukuthi yehlela abantu abafanayo nawe umehluko kubona ukuthi bayenze babonwa. Lento le isiphuma manje iphumela obala eqinisweni amabandla futhi kungathi amabandla ngoba ngisayifaka ekhosombeni mangisathi amabandla abantu abaphila ngokwesono abaphila ngokwenyama iningi labo bayaphila ngalesi sigaba sokwenza kanje yaya nibabaza nje okwamanje nibabaza esontweni ukuthi bayenze ngaphansi kwesonto ningathini uma ningathola abagcina bayenza emathuneni phakathi emathuneni. Ningathina ningathola ukuthi bayayenza emlindelweni ethile ekusuke kulindelwe ngayo inkolo noma inkonzo. So ngizothi kuweke lapha ekhaya la khona noma ngakuthiwa ugiya kangakanani ngethambo lalesa simo iningi lethu laba abantu asibazi mhlambe futhi njengami nje ngizogcina ngingahalelanga nokubazi in details ngoba akuzungisiza ndawo lokho ukujabulela ukuthi umuntu wasendaweni ethile ngikhohlwe into enkulu ukuthi sikhuluma ngomuntu la sikhuluma ngomfowethu sikhuluma ngodadewethu abehlelwe lesi simo. Okunye ngizokuphawula ngaphansi kwabantu abakholwayo basuke beyozama ukulungisa inhliziyo nezimo nje kweqona laba abantu balimalele endaweni la kuphene bithwa khona imoya yabantu nala kuphene bithwa khona ithemba labantu maliya ngokubaphunyula. Ayikho into ezokwenza ukuthi kuze kufike esigabeni sokugxekwa kwenkolo ethile ngoba kuvele ngaphansi kwaleyo nkolo. Nibambe lengisho ayikho into ethi ngokwenzeka kwale nto sekufanele abantu bonke baseNingizimu Afrika bagxile ngaphansi kwenkolo yasechibini ngoba zonke inkolo uma ngathiwa kuphenywa ipage lezenzo zalo ngasese okuyinhlanhla ukuthi bagcine bengabanjwanga ziyayenza le nto. Ngifuna noma ugiya ngethambo uthi ibambe ngakho ngaphansi kwamaSt John's uma kuukuthi ubuvela ungawezwa kahle yazi ukuthi amabandla amaningi ikakhulukazi makubhekwe kulezi igaba zo Good Friday le nto yenzeka ize yenziwe nabantu abadala abangama leaders emasontweni. Laba abantu angisho ukuthi ngiyabavuna noma ngiyabavumela ukuthi benze kufanele kodwa mawubabuka base abantu abasaqaqwada ngaphansi kwesono njengoba nawe nami sizalwe ngaphansi kwensila yesono. Angibavuni kodwa ngizokutshela lento yazi ukuthi wena neso lakho kungako ukubona ukufisa bese kwalisikhathi ukuthi ungakwenzi ngalendlela abenze ngayo. Angikhathalele la ukuthi ulalele le video umuntu wesifazane noma ngowesilisa ngiphinde futhi ngidabuke ngibe kunye nabesifazane ngoba baphatheke kabi kakhulu kube kufanele ngoba nathi masizwa kuthiwa umuntu wesilisa
uye wavelela wenza into ethile kuye kube buhlungu kithi njengabantu besilisa nala ngiyezwa sekuthiwa yini kuvezwe lo kuye kwelo empilweni noma ningahambisana anifiki ngesikhathi esifanayo la niyakhona khona uzongena qala abone iqala bese ulandela nawe ngemuva ngiyazi ukuthi konke lokho kwenzeka ngaphansi kobuhlungu babone ngathi abantu besifazane bebonke jikelele singabo siyabalahla asikwazi ukunilahla nisengabakwethu lento yehlele futhi omunye wabantu bakwethu okudade wethu nomfowethu lapha beqiwe ukubeqile kodwa engifuna ukuthi sikwazi siku understand sonke yehlela abantu leyanto nawe futhi obone ngathi yimbi ungumuntu ophilaphi ophila ngokwenyama noneso lokubona bese kuba ukuthi inqumo uhlela kangakanani ukuthatha inqumo ukwazi kangakanani ukuphikisa ingqondo yakhe ezintweni okungenzeka zibe bucayi zifike kabi ezindlebeni nasemehlweni omhlaba lokho engizokusho bafuthi sebekhulumile abantu nhlangothi zonke ngivumelana nabo kodwa ngithe ekugcineni kosuku abakhumbula ukuthi umgodi wokugqiba noma wokufaka umuntu okuthiwa wonile besingakabi nawo singabantu abamnyama giya ngaleli thambo lalezi ingane ubuye nganene ukhumbula ukuthi nawe kini zikhona ezingangalezi nabangaphekwa lento nabangaphekwa laba abantu abenze lento sesikhuluma ngawe ke nekini ukuthi efamilini yakho mina ke ngathi ngiqala ukuyifaka mangabe kubizwa ngecontent engikwenzayo ngathi ngifisa ukuqhamuka ngaso sonke isikhathi ngilungisa abantu ngicacisela abantu uhlangothi engalithatha ngithi ibambe ngakho abesifazane babengazini kuzoba nje ibambe ngakho abesilisa babengazini angikwazi ukutholakala kuleso sigaba sokukhuluma nesokwenza noma ngabe icontent yami ngiyihuba kangakanani mawukuthi ihujwa ama like nama comment angidingi ukulimaza ubulilo bodwa kweyami icontent ingakho namanje ngiqhamuka kodade ngithi bodade sisonke ubengakaze ayihlele futhi noma isiyenzekile ubengazi ukuthi izogcina ilimaza nina nonke bantu besifazane nathi ngokunjalo bantu besilisa isinqumo esithathekile sathathwa ngale yandlela asimshiyi ngemuva owesilisa usingaya ngisho njalo ngani noma usingaya noma umlingisi oqavile asimshiyi ngaphandle sithi konakele konakele izingane zihlaliswa kanjani phansi kweluleko ingakangeni lapho ukuthi noma zikwenza akungasenzi sibabantu ababukwa amanye amazwe ngalendlela embi yilokho mina bafethu engizokusho ukuthi ngokujwayelekile ngengifisa kungenzekike ngoba abantu abafani nami mina ngwaka amavundla abanye abakweza bibongo makuthiwa nansi into ko social media abanye babona ithuba lama like abanye babona ithuba lokwelapha abanye abantu ngaphansi kwaleso simo mina ngizoduduza ubulili bobili mangithi ubulili bobili omame abantu besifazane nabesilisa ukuthi enye yezinto esingasho sithi alwehlanga lungehliyo akekho umuntu ofisa ukubanjwa oqotsheni kulesi yasimo noma ngabe uyenzela endlini noma ngabe uyenzelaphi noma ngabe ushadile akekho umuntu othanda ukugcina kwakuthiwa yini ukubanjwa angibeke ngalo lelo esilijwayele ukubanjwa oqotsheni wenza into okuthiwa ingumkhuba wakhuluma ngale yanto makuthiwa hayi umkhuba ke lo yaya owenziwa yilapha nanku umkhuba sehambe wahamba waze wabonakala umkhuba wenziwa ngendlela engemukelekile akuyona bafowethu sengiphetha sengihlala phansi akuyona into esingagiya ngayo le noma ngakuthiwa unabalandeli abangakanani kwi-content yakho bazojabulela ukuthi siqhamuke nawe akuyona into esingagiya ngayo leya ikakhulukazi mawazi ukuthi ekhaya lakho nabo abafowenu nabo dadewenu unazo futhi nezingane ongazi ukuthi ubhiyoza noma ugiya ngale esikoleni yakhe ingane igcina ifike kusiphi isimo nobani ngayiphi indlela elami lelo lokugcina ilokho nje bafowethu asingagiyi ngalesa simo ngiphinde ngithi sebekhulumile basakhuluma bafowethu futhi basazokhuluma ngiqhamuka nje ngithi hayi ake ngihlehlise izincane ngiqhamuke njengenkulu bese ngigweva nayo lenkulumo ukuthi hayi webafowethu ungakhohlwa njalo ukuthi
kuningi kusibhekile kubalekile kunalokho esesizofocasa kukhona. Sisenenkinga yokuhlushwa iziphathimandla zezwe. Uma sithatha isikhathi esiningi sisichitha ngabantu ababalekile nebebesangaba usizo kulezi igaba esifuna ukuhamba nazo. Ujabula kanjani ngomuntu wakini wakwenu? Ihlazo lasekhaya insila le. Ukufanele ngabe seyigugusha ngefoni yakho ngedata lakho ngesikhathi sakho akuyona into ongayiqhamukisa ubukise ngayo le eyenzeke kulabo abazalwane ababili abaficakale bebandakanyeka esigabeni socansi. Ilokho nje bafowethu ngiyakhuza ngayo yonke indlela ukuthi asikwenzeni nama content konke sikhumbule lento ukuthi ubuntu. Uqhamuke wakho, uqhamuka ulungisa, uqhamuka ucebisa. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, ngiyethemba ukuthi angasasebenze kangcono nangokwehluka lawa amazwi ami afuna lezi inhlangothi zombili ukuthi kwenzekile, siyabona, siyavuma, kodwa sithi awukho umgodi kulahla abantu abamnyama uma besesigabeni sephutha. Siyabonga.